MK iyafana nabantu asebenqobile njengoba nezalukazi zithi zifuna umsholozi. Sawubona kuphi kulefunye khona lombukiso njengamanje ubingelela yini mathinto acosi Stamps umqhumela amahlaka abanye baqhumana imali siboza. Ngana kwethu ungabe usukulakho lokuqala ulancothonza kulungelo press subscribe button ushare uphinde comment wenza sure ukuthi uyalike khona ngabe mase kufakele video izoza njalo kuwena ngesikhathi esifanele. Isalukazi esiphumela obala ngeqembu elizosivotela lapha bekhuluma naso singanakile ukuthi siyavidorizwa. Sibe sesiveza ngokusobala ukuthi ke cha sona sizovotela iMK njengoba ke ANC ingakaze isisize ngalutho. Kuyajabulisa ke ukubona abantu abaningi abadala nabakade becindezela ngokuthi kuzovalwa impesheni nabo zabo noma kuzovalwa indlela ke imali abayiphilisa ngayo kuyona imali yonsumbulwane. Imali ke yomndenda abantu abaningi babazi lokho kodwa ke izalukazi eziningi ezinye ziyazi ukuthi imali lena yentela ebhilonga vele ngaphansi kwe South Africa njengoba ke ezinye izalukazi zingenavalo zisho ngokusobala ukuthi noma ngathiwa ke imali asizokuyithola ukuthi yawo ANC kodwa ke sizovotela umkhonto wesizwe. Ngane kwethu ngaphandle komusho isikhathi sakho ngiyazi ukuthi ujahe ukubona le video yesalukazi sisho ngayaso ukuthi ke sizovotela umkhonto wesizwe. Bambana ivideo ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike na video. Wenziwa yini uphezulu kangaka? Wenziwa yini? Angivotelanga lo. Wafa. Yazo uquleka wena. Ayikho nje vele uyeke. Oh, unebethi ke masilokho sihlezi kuye. Sihlaleleni. Ebengenamali. Hayibo. Akanamali lo muntu ongenamali. Yokuhleke sizikhomba. Sizikhomba bathwako. Akanamali lo muntu. Sivotelani gogo? Sivotelani? Manje ngishana MK fan. Awu suka. Ngishana kulonyaka ngishana MK uzongena. Ngiyovota. Awu. Ngishana MK angikhululeka. Awula ngishana umsaka. Ngishana umsaka. Njengamanje nje ngiyethekuni wona ngishana umsaka.